So ngamanye amazwi usho ukuthi uDuncan ubukeke kahle kakhulu uBig Zulu. Ukahle kakhulu idisi vele ingalokho modisa vele fanele ukhuphuke kakhulu you know ukuze abantu bezobona ukuthi uya understand ukuthi idisi yini. Bakhala ngokuthi umshaye ngisho sengasanyakazi. Angithi phela ngoba uLokuzana uDuncan uthole opportunity ukuthi abuye ku social media abuye masukuphazamisa. Ubanjwe yini ukhipha umthandeni? Awuri no kodwa ngazile ukuthi ngeke azakhiphe uma sekuzekwazi kaphuma lesingeke khuzana iphume ngolesihlanu. Okay. Ngoba unalento ukuthi is running away of I competition. Mabandla kamjokana kandaba nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina besilo qo saphinde sahlangana asiphinde ke sibambane asinqake sinibingelele sinamukele ohlelweni letho loyinqayizi vele lumnandi olumtoti lapho sithi khona emgedeni podcast kamla muthike izuma into enhle kamsholo zingane sempende sinqonqo sensizwa zihle godo makubhlungu jeje suka madoda uthisha wesizwe inkona sikhona ke namhlanje umzomluka ekseni isikhathi ebhizi nakuthina easy angihambi ngedwa ngihamba nenkosi yesizwe sakamnikazi usigoloze simehla bovu makhuze efubela suka nini madoda kuthiwa nabhala angazi ngibhala ngepeni abanye bebhala hayi angiyeke kuthiwa iqede Nkosi ayiqede. Ayiqede yaphela ndawo zethu. Ngiright Ncamalala wona yaphela. Ngkhona mfowethu. No ngiright mfethu ngiright. Wathi weekend ke ngakumina. Mina mangiswathi weekend ngizoke kade ngaphithizeke kakhulu. Bengihlalele nje ekhaya ngilusela inkomo abanye beku social media babonile bengibhizi nomhlambo wami wenkomo ngithena amankonyane ngilokhuza imbuzi ngiphawula imbuzi ibinjani weekend kwena? Mina weekend nje okuningi ebengikubona ukuthi umuntu besabalele kakhulu la kwezokuxhumana. Oh okay. Umuntu be all over kakhulu la kwezokuxhumana. Okuyezinye zezinto engifuna ukulungisa namhlanje Ncamalala. Nkosi yami. Ngoba ngiyabona ukuthi ayi lapha ko TikTok ko Facebook lapha ko YouTube. Inkosi yesizwe nje. Inkosi yesizwe ngala inkosi yesizwe ngala. Hambe emoyeni. Yeah, it's one of those things engifisa kakhulu namhlanje wangikhona ukuthi ngifisa ukuyi-address kakhulu. I-weekend yami ibidumbuzekile ngenxa lezo zinto la. You understand but this is before that indaba ezitha udaba lika Duncan no Big Zulu. Yeah, no hamba kakhulu mfethu. Thatha side indaba ezitha. Kuthiwa kuthatha amasayidi manje. No, ngeke ngilithatha isayidi ngenxa yokuvikela isithunzi sami. Kodwa engingakusho ukuthi uDuncan ifanele ambonge kakhulu uBig Zulu. Yes. Ngime ngisho njalo ngithi fanele ambonge uBig Zulu ingoba uDuncan phela ufana neLam Levimbela. Uqamcishi yabona. Ngeke uze uthi ngokuthi uthola ithuba lokudiswa uLokuzana uBig Zulu bese kube ngazathi nje manje hayi noba ku level eyodwa ngabekho ku level eyodwa okay bangaba ku level eyodwa ngokurapper ngoba into engiyinothisile ukuthi abantu bagcine beyithanda kakhulu iDC yakhe uLokuzana uDuncan but uDuncan on the other side fanele ambonge uBig Zulu ngoba njengoba ngisho ukuthi ufana neLam Levimbela usenesikhathana uDuncan egamini ukhona but akekho yes so ngamanye amazwi usho ukuthi uDuncan ubukeke kahle kakhulu uBig Zulu ukahle kakhulu idisi vele ingalokho modisa vele fanele ukhuphuke kakhulu you know ukuze abantu bezobona ukuthi uya understand ukuthi idisi yini bakhala ngokuthi umshaye ngisho sengasanyakazi angithi phela ngoba uLokuzana uDuncan uthole opportunity ukuthi abuye ku social media abuye kuma radio abuye ekubeni indaba mlonyeni so wayese capitalize lapho ingako kuphume ngisho ivideo benze after tears lapha nabegqoke ingubo ezimnyama ngoba phela yena uthole opportunity ukuthi angikwazi ukuyeka leli thuba ngithi ngazi ukuthi hayi no indaba yami sithanda ukuthi ixoxa ngekhwele ebese ngingasebenzisi le opportunity ukuthi ubhuti uBig Zulu angenza umuntu umenza umuntu anyway asikwazi ukufihla lokho uthi yena uzoselinyoni njena ayishaya ihlahleni eBeckville akaboni isimanga senzekile akazi nje yena uzoselinyoni no ezinye zezinto engicathi uBig Zulu zingase zimshaye kulento yamadisi ukuthi uthi mengabe seshayekile ebese yableed ameka bleed bese kuvuka ireality yokuthi hayi lalela la wena wesikuvu ungangijwayeli kabi la sohlangana khona ozoba nenkinga yayibona so iyona into engingathi mina ngayiqaphela siyambonga uBig Zulu ukuthi abuyise uDuncan egaming into ebalekile leyo for uDuncan kule sikhathi samanje sokuthi zonke izinto ukuze ube relevant fanele kukhulunywe ngawe emsakazweni fanele kukhulunywe ngawe ku social media fanele kukhulunywe ngawe ku YouTube if ungakhulunywa ngawe indaba
indaba yakho igcina ingabusaba khona. Kune album ndaba ezitha abantu asebelinda isikhathi eside ka Duncan. Usekhulume ngayo isikhathi eside ingadropi. Don't you think ukuthi isona isikhathi manje sokuthi ayidedele njobe sesematheni? No vele isona isikhathi relevant because ubengawenza ukuthi mhlamba ayikhiphe before idis le yalokuzana ya Big Zulu bese vele mhlambe ingangeni kahle kubantu vele ihip hop yasasemzansi phela khumbula ukuthi saphazamisekile isimo sayo setrend asihambi kahle so vele bengeke ukuze mhlambe kumlekelela ukuyikhipha kule moment yokuthi vele ihip hop isacindezelwe uMaskandi icindezelwe nayi piano so kodwa manje ngenxa ukuthi uBig Zulu uyenzile lento ayenzile ukwazile uthatha ukuyivusa kancane you know ukwaze ukuthi mhlambe sengingakhulumeka ngehip hop so isikhathi esiright ke sokuthi ayikhipha ngoba abantu bazogxuma baphuthume ko YouTube befuna ukubona ukuthi utheni lokuzana kwialbum so sithi pick up to Inkabi hayi Inkabi isebenzile kakhulu uLokhuzana sisasembangweni njena uLokhuzana wayengoma ugcine ekhiphile uJumbo featuring uKhuzani abantu abaningi bebe amehla abebheke kakhulu ke kuKhuzani even though bebazi ukuthi uLokhuze ufeaturishe noJumbo uyawazi kumdonsiswana waMaskandi ke ngapha nangapho Blue Nation Red Nation so nomthandeni wayethe uzokhipha ngoLesihlanu wayekade memezele ngomsombuluko odlule wathi uzokhipha ngoLesihlanu wagcina engakhiphanga ke kodwa ke bayidedela koJumbo bayiyashaya le ngoma yashazo yashaya nqamala isi noma ungavala yabona ama analysis nje ami kuyo into ngithanda isiqisayo samsana kamnandi nama lokuzana nama vocals indlela abayibhale ngayo ine message ngibonile ukuthi abantu abaningi bathintile abantu uma ngabe benza i-challenge kuba ne story to tell besebenzisa yona so ingoma vele ingalokho ayithi gijimi ngena kubantu idansisa abantu isinisa abantu kodwa iphinde ibe ne message so benza umsebenzi nje okuncomeka kakhulu sibashala kakhulu ihlombe yes kuthiwe kaJumbo kungamconfuse omunye umuntu ukuthi why kweyaJumbo uJumbo ebecula uMaskandi aminye becula igospel but kuthiwe yaJumbo why ngabe yaKhuzani featuring uJumbo but ke banezathu zabo esingeke sizazi kodwa ngiyakhumbula nje ukuthi omunye wezikhulu ezakuzaphatha lapha emsakazweni uKhosi uTembu uZandile Tembu okuyayigxeka kakhulu indaba yabacula athi abazazi ukuthi baculani uthi hlonipha ilokuzana ibrand yakho ukuthi hlala entweni okuyiyona yona icula uma uthi ucula igospel asikwazi ukuthi ucula igospel ngokuthi sibone ukuthi uhleli kuyona mina ngivumelana nalokho so abantu abaningi bagcina leyo nkulumo yakhe eyikhuluma uZandile Tembe beyincikisa noJumbo ukuthi mhlawumbe uqonde kuJumbo ukuthi uJumbo akayihloniphi ibrand yakhe ngoba ucula yonke into kanti abanye futhi on the other side bahlambe is being versatile versatility mfethu kanti yini operator ku creative space so you must be creative uma ukwazi ukucula mina ngeke ngithuke mangingamuze rapper ngelinye ilanga so nje ayingeke nanokuthi kezuma kuloko ukuphulula imusa lapho njengoba uvumela indaba yokuba versatile moto uyabheka uJumbo umqhatha nabanye abaculi end up eboyena umculo obhizi kakhulu uyena futhi umculo esimbona eminingi kakhulu emcimbini ehlukahlukene because uyangena kuMaskandi uyangena kweGqomu ungena yonke indawo so ngeke sithi sikushayela ihlombe ukuthi ucula wonke umculo because mhlambe vele efanele ngabe uhleli kwigospel but ngokwe brand yakhe uJumbo kuyamsebenzela ingawo namanje esematheni ngesingile ayikhiphile noKhuzani noMaskandi because into ebalekile ile ukuthi dayisa phela ivoice esetshenziswa uKhuzani kule ngoma angisazi kahle isilungu noma ngithi distinct noma ngithi out of this world uyabona leya voice ejwayele ukusetshenziswa uKhuzani esafika nje emculweni esafika esano-official ishondi leya voice leyana kwahamba yashintsha but ihlezi ke emnandi ke voice yaKhuzani uyakwazi ucula is very angazi ke kwe-voice kodwa ngiyakubuza umthandeni akasakhipanga but izolo upostile wabapush ithusa abantu abaningi leyo nto abanye bathi uyagadla abanye bathi no usekhulile abanye bathi useyabakhombisa useqala ukukhombisa abantu nabalendeli bamaskandi ukuthi usekwelinye izinga abasacompete so upostile kumthandeni izolo ebusuku eposta ingoma yoKhuzana yoKhuzana esabantu ebancoma ebasebenza abambe ku YouTube uyibona kanjani leyo No, I think that's a good thing. That shows ukuthi mhlambe sekufika isigaba la kuMaskandi sekufanele singayibuki kakhulukazi izinto ngeso lo qhawe lami. Sefanele sibuke ngoko music ukuthi ngiyawuthanda umculo waKhuzani ngiyawuthanda umculo weGcokama. Kodwa on the other side omunye umuntu angathi yazi ukuthi umthandeni lapho sebenzise creativity ukuthi uma le ngoma le
ibonakala ishutha ikhuphuka ku YouTube ngoba phela uyiposted 29k so ngiyakhumbula nje ngigcina isihleli ku 40 something k and abantu sekukhona abantu asebethi sandla samthandeni uyathinta uyabusisa so maybe so njalo sebe apply lento ukuthi shuthi ngabe isatabala sahlambe ko 31k kube thumthandeni akakhulumanga so ungagcina ungasa understand ukuthi yinhle noma yini because maybe shaya imillion uzoloke kuthiwe sandla samthandeni siyathinta sibusisa hayi ngiyajabula ndaba ezethu uma abantu bangayibuka ngaleyo ndlela leyo abantu bahlaziye obaqala ukuhlaziya umculi kakhulu wona lo maskani ngoba wona onengqishumusho eziningi bangawuhlaziyi ngoqa angazi kusho ukuthini ukuhlaziya ngoqa welami no phela ngithi ngoba kunalento ukuthi kunama Blue Nations kunama Red so iqhawe lami leli ka Red Nation iqhawe lami leli ka Blue Nations okay ngajakadelela usiqiniseko angazi noma uke wambona yini uthi usiqiniseko hayi ngeke ufuna kusho mina abanobe kusiqiniseko mfilasi lapha yana ku TikTok no ngibonga khona inkulumo yakhe engeke ngayibona usayifaka indaba esiqiniseko uthi khona lathi usiqiniseko khona cathi enye into esikhulunywa nje kulezi insuku ngoba bengisanda ukubona nepost even na YouTube inkulumo yakhe ethi abantu bayamgadla bamgadlisa ukuthi umthandeni usuke wangaba naye umuntu omveza njenganomculi alright futhi oclean futhi omsulu so lokakwenza ukuthi abonakalisa ukulwa kakhulu nohlangothi olwisana nomthandeni ukuthi ahleze vezwa njenganomuntu ophedayo emcimbini naku-attitude yakhe yena wazomdefenda ngokuthi amveze ngendlela eright so abantu bamhlasela kuloko uthi ke umile kuloko ngeke azakushintsha ngoba ukhuzana obebonakala kahle engathi une backup ukuthi bakhona mhlamba bahlela imicimbi bakhona abawosoba business bakhona abasemsakazweni abobonakala ukuthi ubabekela entendeni esandla sakhe so kugcina lokho kwenza ukuthi umthandeni loke engazathi uloke eshayeke njalo ngenxa yokuthi kuthiwa yena une negative attitude and unengqondo engalungile so he's not a person to associate nje ukukhipha ndaba ezisinxese ukuphazamisa ubanjwe yini ukukhipha umthandeni awuri no kodwa ngazile ukuthi ngeke azakhiphe uma sekuzekwazi kwaphuma lesingile khuzana iphume ngolesihlanu ngoba unalento ukuthi is running away of competition so ngiyacabanga ngoba phela bese kucacele nje bese khipha iCD cover bese kucacele vele ukuthi he's ready ukuthi a release so njengoba bese memezela uFriday uthi uzo release kanti bazokhipha ukhuzana benojumbo shoot why said no if ngase kuthiwa ngiyakhipha manje kuzobe ngazathi kwenzeka lento ecompetition ngoba la kumabhinqa kuthiwa ukungaka kuzobe ngathamba uyamaka or something so ngenzeka akhiphe this coming Friday ngithi usho ukungaka kwami lo waseclassini phela kade ngimaka not lokho bantwana igenge ebingaphansi kwelokhuzana kakhuzana abemanga kama artist angithi nje manga kama artist lapha angwaze wonke kodwa ebekade ngiwanotice nekade ngilandela kakhulu azudaba la bekuyumkhulekelwa nolokuzana nosikweletu okay bakhwithile noma kuphela icontract no kuphela icontract okay into enzalayo lapha weZuma ukuthi uZuma benokhuzana baye bafika nestrategy esisha esihlukile kwezinye zenkampani eziningi ezikhona ambitious record nabanye ebegcina kukhalwa kakhulu ngabo emphakathini ukuthi bagcina bebamba kakhulu umculi ngecontract ukuthi mhlambe mekuthiwa akasekho happy ufike mhlambe washaya ama hit kodwa imali engenayo kuyena igcina ingamjabulisi agcine phelelwa amandla kodwa ngenxa ukuthi icontract imbambile fanele ahlale kuze kuphele le contract you understand so ngicathi baqhamuke nestrategy esihlukile ngoba engazi akubona uhlelo labo lokuthi bamsayinisa unyaka owodwa umculi icontract ebese mengabe bebona ukuthi engathi akakavuthwa kahle futhi akangenile ngokuphelele kubantu bese baphinde futhi bamsayinise yesibili ilona hlelo engathi bebesebenza ngalo ke even nakumkhulekelwa nakusikweletu nalombhemu lo iPhathas wayengaphasi kwabo nakhona ngicathi wahlala for 2 years this guy kambobani igama lakhe ngazi nje ukuthi iPhathas kukhona igama lakhe ngizolikhumbula so naye ke ngicathi waseva for 2 years emva kwalo wahamba so nakubona laba hayi ukuthi kuphela icontract kufike nje isikhathi sokuthi okay bababone ngaza mhlambe sebeready ukuthi sebengabadede abantu bangahlaziya ngendlela abahlaziya ngayo but ngobe business uma ngabe ithi contract uzohlala for 2 years then uzohlala for 2 years because inhloso ukuthi bathi bafuna ukuthi mase sebekubona ukuthi usukwazi ukungena abantu bese uyaphuma uyozimela ungaphumi futhi uyongena ngaphansi kwenye
inkampani because uzogcina mhlawumbe umuntu ophila ngokuhola kanti sekufanele ngabe mhlawumbe usuwenze i-profit ngokwebusiness lakho kulona manje indaba ezitha kodwa abantu abahlaziyayo iningi nje bakhala ngokuthi indaba yokuthi uthi uwumculi uyosayina phansi kwenkampani eranwa umculi omunye umculi kuyinkinga lokho ngoba kunokuthi anake wena kakhulu naye kufanele aphushe naye une brand naye adila naye egcineni so kugcina kubacindezela abaculi kushabana kugcina kubacindezela abaculi ukusayina phansi kwenkampani eziphethwe abaculi i-IGP ayirana uKhuzana irana umthokoziswa kaZuma imanager kaKhuzana okay uyena umuntu oyi-managing director yecompany zonke izinto eziyama complain zonke izinto eziyama bookings abaculi njalo njalo zireportwa kulokuzane kuZuma so uKhuzana has got nothing to do with indaba ama artist you understand so yena akakwazi ukuthi kuthiwa abaculi akabaphushi kahle uZuma umuntu obhekelela indaba abaculi uKhuzani uthi naye eziphuma ezibhekelele fanele ammanage uZuma fanele mengabe usikweleti naye iphume yo perform fanele ammanage uZuma kanjalo nolokuzane nomkhulekelo so no abantu aba understand abantu bathatha izinto abazibona ku social media eziyi-trend bese basebenza phezulu kwazo uthini usesikangezwe uwelile ayideleli le ntombazane emadoda no ngeke ngabona ngeke ngayizwa ivideo ebikhala ngokuthi ethi angazi uliyahlupha uchatho ngokuthi livele lithatazele mengabe ke kwangazathi umthandeni khona into enyezayo vele umgoda tatazelele akekho nje uhambile wephesheya angabe saphendula nanama message mebhalelwa ama message akekho uphesheya uyamphendula nje uyatatazela ubhizi uya rehearse uyo perform eDubai mayisuka lapho uhamba nani konje ne Clement Choir